Lizwi naloya sisi wakhe omncane mfethu nje ku-sad bayakhala. Base baqeda kushonelwa ubaba wakhe. Kukhona-ke nabangani baLizwi bazomduduza. Uthini ngoba umbulali, i-mastermind, i-puppet master, uyena omduduzayo kakhulu nje uzulele kuyena emathangeni. Hhayi cha shame le ntombazane le azangi-understand ukuthi kephi inkinga yayo. Lapho iyona emduduzayo yacabanga umuntu afike akubulale. Afike abulale ubaba wakho bese yeza futhi ezokududuza. Uthula mfethu kuzolunga kodwa uyena ombulele. Hhayi cha shame. Sibone uMakalizwi uhleli naloya sisi wakhe, u-anti wey'ngane bayakhuluma. Bakhuluma ngayo le ndaba le, ukukhohlakala kwalo mama wey'ngane. Bese kungena uMpilo, athi nje kuzomele liphume iqiniso. Mekuwukuthi abafuna ukubatshela uLizwi no-Ayandeni uzobatshela. Mfethu